NgokaMateyu 16, izibonakaliso zezikhathi nemvubelo yabaFarisi nabaSadusi. AbaFarisi nabaSadusi beza, bemlinga bacela kuye ukuba ababonise isibonakaliso esivela ezulwini. Kepha wabaphendula wathi kubo, "Kusihlwa nithi, lobe lisile, lokhu izulu libhejile. Kuthi kusasa nithi, namuhla liza kuphendula, ngokuba libhejile, liguqubele. Kanti ukuma kwezulu niyakwazi ukukuchaza, kepha izibonakaliso zezikhathi aniziqondi na? Isizukulwane esibi nesiphingayo sifuna isibonakaliso, kepha asiyikunikwa isibonakaliso, kuphela isibonakaliso sikaJona umprofethi. Wabashiya, wamuka." Sebefike phesheya, abafundi bakhe babekhohliwe ukuphatha izinkwa. UJesu wayesethi kubo, "Anobheka nixwaye imvubelo yabaFarisi nabaSadusi." Baphendulana bodwa bathi, "Kungokuba singaphathanga izinkwa." Kepha ekwazi lokho uJesu wathi, "Nina bokukholwa okuncane, yini ukuba niphendulane nodwa ngokuthi, kungokuba ningenazinkwa na? Anikaqondi yini? Futhi anikhumbuli izinkwa eziyisihlanu zezinkulungwane eziyisihlanu nokuthi nabuthi iziqabethe ezingaki na? Nezinkwa eziyisikhombisa zezinkulungwane ezine nokuthi nabuthi amaqoma amangaki na? Aniqondi ngani ukuthi babengakhulumi kini ngesinkwa na? Kepha xwayani imvubelo yabaFarisi nabaSadusi." Khona baqonda ukuthi kashongo ukuba baxwaye imvubelo yezinkwa, kepha isifundiso sabaFarisi nabaSadusi. Isivumo sikaPetro. UJesu esefikile emaphandleni aseKhasariya Filiphu, wababuza abafundi bakhe wathi, "Abantu basho ukuthi iNdodana yoMuntu ingubani na?" Bathi, "Abanye basho uJohane uMbhapatisi, abanye basho Eliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofethi." Wathi kubo, "Nina-ke nithi ngingubani na?" USimoni Petro waphendula wathi, "Wena unguKristu, iNdodana kaNkulunkulu ophilayo." UJesu waphendula wathi, "Ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokho, kodwa uBaba osezulwini. Nami-ke ngithi kuwe, wena unguPetro, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayikulahlula. Ngiyakunika izihluthulelo zombuso wezulu. Uyakubopha emhlabeni kobe kuboshiwe nasezulwini, nalokho uyakukhulula emhlabeni kobe kukhululiwe nasezulwini." Khona wabayala abafundi bakhe ukuba bangatsheli muntu ukuthi nguye onguKristu. UJesu ukhuluma ngokuhlupheka kwakhe nokwabamlandelayo. Kusukela leso sikhathi uJesu waqala ukubonisa abafundi bakhe ngokuba umelo ukuya eJerusalema ahlushwe ngokuningi ngamalunga nabapristi abakhulu nababhali, abulawe, kepha avuswe ngosuku lwesithathu. UPetro wayesemthatha waqala ukumkhuza wathi, "Musa Nkosi, lokho akusoze kwenzeka kuwe." Yena waphendula wathi kuPetro, "Buyela emva kwami Sathane, uyisikhubekiso kimi, ngokuba awuqondi kukaNkulunkulu kepha okwabantu." Khona uJesu wathi kubafundi bakhe, "Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe angilandele. Ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukufumana. Ngokuba kuyakumsiza ngani umuntu uma ezuzizwe lonke alahlekelwe ukuphila kwakhe na? Ingabe uyakukhiphani umuntu kube yisihlengo sokuphila kwakhe na? Ngokuba iNdodana yoMuntu iyakuza ngenkazimulo kaYise kanye nezingelosi zayo, khona-ke iyakuvuza yilowo nalowo ngesenzo sakhe. Ngiqinisile ngithi kini,
Bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa baze bayibone iNdodana yoMuntu iza embusweni wayo.